Inkonzo yanamuhla siphathelwe ngumelusi uMthembeni Mpanza ongumholi webandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Imini yesabatha mayibenhle kwabangcwele. Ihloko sanamhla sithi uJesu Kristu nomunye uJesu. AbaseKorinte besibili isahluko 11 verse 4 kuya ku6. Ngokuba uma kufika umuntu eshumayela omunye uJesu esingamshumayelanga noma namukela omunye umoya eningawemukelanga kuJesu noma elinye ivangeli eningalemukelanga kuJesu, nikubekezelele kakhulu. Ngokuba ngithi angisilele ngalutho kubapostoli abagqamile kakhulu, noma ngiyibhimbi lokukhuluma, nokho angisilo ngokwazi. Lokhu sikubonakalisile kunina ngezindlela zonke ezintweni zonke. Amen. Ngicabanga ukuthi umpostoli Paul uqinisile uma ethi noma engumuntu onolwazi olukhulu, kodwa ulibhimbi lokukhuluma. Wayengumuntu namhla esingambiza ngokuthi motivator. Kwesinye isikhathi ekhulumela ukunconywa ngabantu, ngaphandle kokucabanga ukuthi le nkulumo yakhe esikhathini esizayo abantu bayoyihumusha kanjani. Nokho kuhle ukuthi wasichaza yena ukuthi ungumuntu onjani. KwabaseKorinte bokuqala isahluko 9 verse 20 kuya ku 22, umpostoli uthi, kubaJuda ngaba njengomJuda ukuze ngizuze abaJuda. Kwabaphansi komthetho ngaba njengophansi komthetho, noma ngingekho ngaphansi komthetho mina, ukuze ngizuze abangaphansi komthetho. Kwabangenamthetho ngaba njengongenamthetho, ngingesiye ongenamthetho kaNkulunkulu, kepha ngingaphansi komthetho kaKristu ukuze ngizuze abangenamthetho. Amen. Inkinga lokhu ukukhuluma ukuthi umpostoli uthi nguye ongekho ngaphansi komthetho, wenza sengathi umuntu kumele alandele okwenziwa nguye, hayi okungumthetho kaNkulunkulu. Inkinga yesibili inhlobo yokushumayela kokuthi ngizothi uma ngifica abantu bephuza utshwala bese ngincoma ukuphuza noma kuphambene nomthetho kaNkulunkulu ukuze ngizuze izidakwa. Le nhlobo yokushumayela yadala ukuthi abantu mabenza izinto eziphambene nomthetho kaNkulunkulu bese bethi uPaul uthi. Encwadini esifundile uPaul wayexwayisa ibandla ngokuthi kuzoshunyayelwa ngomunye uJesu okungesiye lo Jesu owaziwayo. Uthi-ke abantu bazibekezelele lezi zintshumayelo ezifundisa ngomunye uJesu. Siyazi ukuthi eTestamenteni elidala kukhulunywa kakhulu ngoNkulunkulu kanye nabanye onkulunkulu. Kodwa lapha uPaul ukhuluma ngoJesu nomunye uJesu. Omunye uJesu nguJesu onjani? KuLuka 1 verse 26 kuya 30 kuthi, ngenyanga yesithupha ingilosi uGabriel yathunywa nguNkulunkulu emzini waseGalile ogama lawo ngiNazaretha, entombini eyayimiselwe indoda egama layo nguJosefa wendlu kaDavide. Ibizo lentombi nguMaria. Yangena ingilosi kuye yathi, ungesabi Maria, ngokuba ufumene umusa kaNkulunkulu. Bheka uzakukhulelwa uzale indodana, uyiqambe igama lokuthi nguJesu. Amen. NgokweBhayibheli inyanga yokuqala iqala ekupheleni kaMarch iphele phakathi noApril ngokwamakhalenda anamuhla.
Ngakho ke inyanga yesithupha ingo-August iphele phakathi noSeptember. Ingilosi yafika ngenyanga ka-August ukuzobikela uMaria ukuthi uzokhulelwa. Lithi iBhayibheli nempela uMaria wakhulela wabeletha sesiphelele kahle izinsuku zokubeletha. Umbuzo ke ngothi njengoba uMaria wakhulelwa wabeletha sesiphelele kahle izinsuku zokubeletha, umuntu okhulelwe ngo-August ubeletha kanjani ngoDisemba? Kuyacaca ukuthi lo Jesu owazalwa ngoDisemba 25 ngomunye uJesu, akusiye uJesu Kristu owabikezelwa ingilosi. Uma uDisemba 25 elusuku lokuzalwa kaJesu Kristu, lolo lusuku lwalogujwa nguye uPaul nabanye abapostoli. Bonke abapostoli baze bafa bengazilutho ngoKhisimusi. Uma abapostoli ababehamba noJesu beshumayela ivangeli kaJesu bengazilutho ngoKhisimusi, kanti lo Khisimusi waqhamukaphi? Umlando usifundisa ukuthi uDisemba 25 lusuku lokukhumbula ukuzalwa kwaNkulunkulu owayebizwa ngokuthi nguSaul embusweni wamaRoma. Ngisho engakabikho uJesu uDisemba 25 wayevele eguja ezizweni zasentshonalanga. Kwathi uma uConstantine owayengumbusi wamaRoma ephenduka eba ngumKristu ngonyaka ka-325 AD washaya umthetho ukuthi lo mkhosi wabahedeni ungaqedwa. Nempela lo mkhosi awuphelanga, kodwa kwashintsha igama lawo, kwathiwa usungumkhosi wokuzalwa kukaJesu. Kwathathwa usuku lokuzalwa kwesithixo, kwathiwa lusuku lokuzalwa kukaJesu. Ngakho uKhisimusi ngumkhosi wokuzalwa komunye uJesu, hayi uJesu Kristu. Uyaqhubeka uPaul uthi, ngoba khona nevangeli esingalemukelanga kuJesu Kristu, okuyivangeli lomunye uJesu. KuMathewu 5:17 kuya ku-19 uJesu uthi akazile ukuchitha umthetho kaMose nezimfundiso zabaprofeti, kodwa lokhu uzokugcwalisa. Uthi uJesu Kristu umuntu ochitha umthetho abuye akhuthaza abantu ukwenza lokhu, akamukelekile ezulwini, kodwa kwamukeleke ogcina abuye afundisa abantu ukugcina umthetho kaMose. Leli livangeli likaJesu Kristu. Ivangeli likaJesu Kristu lifundisa ngomyalo kaJesu othi songena ezulwini ngokugcina umthetho kaMose. Amen. KuJohn 14:23-24 uJesu uthi, uma umuntu engithanda uyagcina izwi lami, uBaba uyakumthanda, siyakuza kuye sihlale naye. Ongangithandiyo kagcini amazwi ami. Nezwi enilizwayo akusilo elami, kepha ngelikaBaba ongithumile. Amen. Kafuphi uJesu Kristu uthi umuntu ubonisa ukuthi uyamthanda ngokugcina umyalo wakhe. Ongamthanda ubonisa ngokuchitha umyalo wakhe. Uthi uJesu osuke sifundisa khona kusuke kungasuki kuye, kodwa kusuka komthumile okunguJehova. Nale ntshumayelo kaJesu kuMathewu 5:17 kuya ku-19 yayingaveli kuJesu, yayivela kuNkulunkulu. uNkulunkulu ehleli olimini lukaJesu, njengoba uJehova washo njalo kuDuteronomy 18:18. KwabaseThesalonika besibili isahluko 2:8 kuya ku-12 uPaul uthi, lapho eyakwambulwa lowo ongenamthetho, eyokumqeda inkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo, imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Lowo okufika kwakhe kungokusebenza kukaSathane, ngawonke amandla nezibonakaliso, nezimangaliso zamanga, nangawo yonke inkohliso yokungalungi kwababhubhayo, ngenxa yokuba bengavumanga ukuthanda iqiniso,
ukuze basindiswe. Ngalokho ke uNkulunkulu ubathumela amandla okuduka baze bakholwe ngamanga ukuba bonke abangakholwanga liqiniso benamele ukungalungi balahlwe. Amen. Angeke ukholwe ukuthi lamazwi ngawumpostoli uPaul ngoba kunamabandla okuyinkolo kubo ukungawugcina umthetho kaNkulunkulu ngegunya lokuthi lenkolo bayifundiswa nguPaul. Kodwa manje lapha uPaul uthi abangenamthetho bobhujiswa nguJesu ngomlomo wakhe. Asazi ke ukuthi babhujiswa kanjani abantu abangasenasono. Kubukeka sengathi bona noma bengawugcina umyalo kaJesu othi asigcine umyalo kaMose bayongena ezulwini. Uthi uPaul abangenamthetho bayokwambulwa baqedwe ngomlomo kaJesu ngoba bayobe besebenza ngamandla kaSathane benza izibonakaliso nezimangaliso zamanga befundisa inkohliso yokungalungi eyogcina ngokubabhubhisa ngoba bengalifuni iqiniso ukuze basindiswe. Uyaqhubeka uPaul uthi ngalezi zenzo zabo uNkulunkulu uyobapha amandla okuduka bagcine sebekholwa yilamanga abo kodwa ekugcineni baholelwe ekulahlweni. Amen. Sikhuluma ngevangeli likaJesu Kristu nevangeli lomunye uJesu. Ku-Exodus 12 sifunda ukuthi uJehova ngenyanga yokuqala wathumela ingilosi eGibhithe kuba iyobhubhisa onke amazibulo aseGibhithe kepha ivikela abantwana bakwa-Israyeli. Nempela ingilosi yakwenza lokho. Lolu suku lokusindiswa kubantwana bakwa-Israyeli uJehova walibiza ngokuthi liPhasika. Wathi uJehova selogujwa izizukulwane ngezizukulwane. uJesu wabethelwa esiphambanweni ekulomkhosi. Wabethelwa ngo-9 ekseni ngolwesihlanu. Waba ngofile ngo-12 emini. Isidumbu sasuswa ngo-3 ntambama ngolwesihlanu. OMaria bavuka ekseni ngovivi ngesonto baya ethuneni. Bamfica uJesu engasekho ethuneni. Lokho kusho ukuthi uJesu waba ngofile ngobusuku bangolwesihlanu kuzoba liSabatha. NangeSabatha kuzoba lisonto. Okungubusuku obubili. Waba ngofile ngo-12 emini ngolwesihlanu nangosuku lonke lwangeSabatha. Okusho usuku nengxenye. Nokho asiqonde ukuthi ukufa kwaJesu izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu buvela ekubaleni kanjani. Asiqonde futhi ukuthi uma uJesu wabekwa ethuneni ngolwesihlanu wathi uma eyobhekwa ngesonto ekseni watholakala engekho. Kusho kanjani ukuthi wavuka ngesonto? Ungahamba ngolwesihlanu ushiye indlu ivaliwe. Uyabuya ngesonto ngovivi uyifice igqekeziwe bese uthi igqekezwe ngesonto. Asiqondi futhi ukuthi uma isizathu sokuqeda iSabatha kungukuthi isonto lusuku lokuvuka kaJesu, isonto lalingakhonzwa ngani ngabapostoli. KumaHebheru 48 verse 10 uPaul uthi ngokuba uma uJoshua wayebaphumuzile wayengakukhuluma ngolunye usuku. Ngakho ke kubasalela abantu bakaNkulunkulu ukuphumula kweSabatha. Ngokuba ongenile ekuphumuleni kwakhe, yena uphumula emsebenzini yakhe njengoNkulunkulu kweyakhe. Amen. Kuningi okungayilo iqiniso kule ndaba yokufa nokuvuka kaJesu. Kodwa esingazungena kukho. Kodwa iqiniso ukuthi njengoKhisimusi bonke abapostoli bafa bengazilutho ngokushintshwa kweSabatha lenziwe isonto. Ezizweni eziningi zasentshonalanga usuku lokuqala lwalubekelwe ukukhonza isithixo selanga. Yikho libizwa ngokuthi iSunday.
Kwathi ngo-325 AD ngenkathi uConstantine eseba ngumKristu awavuma ukushiya lezi zithixo zakhe. Wabe eseqeda usuku lwesikhombisa oluyisabatha likaJehova. Esethi usuku okumele kuqhutshekwe ukulukhonza lisonto. Okulusuku lokukhonza isithixo. Akulona iqiniso ukuthi okokuqala uJesu wavuka ngesonto. Okwesibili akulona iqiniso ukuthi isabatha laqedwa ukuze kugcinwe usuku lokuvuka kaJesu. Pho imuphi lo Jesu owaqeda isabatha wabese eqhamuka nesonto? Uthi uPaul ngomunye uJesu. Leli livangeli lomunye uJesu. Sakhonziswa isithixo egameni likaJesu. Njengoba sesichazile uJesu wabethelwa esiphambanweni ezogubha umkhosi wePhasika. Emva kokubethelwa kaJesu umkhosi wePhasika awushintshwanga ngesikhathi sabapostoli. Waqhubeka njengoba unjalo. Kodwa namhla sekukhulunywa ngePhasika elihlanganisa ama-Easters. Njengoba iPhasika kungumkhosi kaNkulunkulu wasemandulo, kodwa ama-Easters kungumkhosi wabahedeni ongekho eBhayibhelini. Akekho ongakuchazela ukuthi yini ehlanganisa iPhasika nama-Easters. U-Easter isithixo esasaziwa ngokuthi ngunkosikazi, ngoba kuthiwa singunina kaNkulunkulu. Lo mkhosi ngokugubha ukuzalwa kwalesi sithixo oba phakathi kwaMarch noApril. Lo Easter wayenzelwa amaqanda ambalabala, amabhanisi kaEaster, onogwaja baka-Easter, okusenziwa namanje. Ngonyaka ka-325 AD emhlanganweni owawuseNisia, uConstantine washaya umthetho ukuthi lo mkhosi wabahedeni ungaqedwa, kodwa ufakwe ngaphansi kwenkolo. Ukudida amakholwa nempela lo mkhosi wabizwa ngamagama amabili. Kwahlanganiswa umkhosi kaNkulunkulu nowabahedeni. Kwathiwa ama-Easters yiPhasika. Kodwa izinsuku zePhasika okwabethelwa ngazo uJesu azifani nalezi zama-Easters. Uma leli Phasika lingelokufa kaJesu, kumele libe ngezinsuku zePhasika, hayi zika-Easter. Kulonyaka iPhasika la ngempela belimhla ka-10 kuApril. Ngakho-ke sigubha umkhosi womunye uJesu, u-Ashtarothi, ungelinye lamagama ka-Easter akhuluma ngaye uNkulunkulu kubahluli 10 verse 6. Lawo maKristu akudala aphikisana nale mikhosi kaJesu mbumbulu abulawa kakhulu. Kodwa namhla sekungamakholwa asevuna lemikhosi yabahedeni egujwa egameni likaJesu. Noma uShembe wayengafundile, kodwa wakwazi ukubona lobubuqili. Wawenqabela amaNazaretha ukusuka esabatheni nokugubha umkhosi kaKhisimusi kanye nama-Easters. Wathi le mikhosi ayaziwa ezulwini, ayikaze ishunyayelwe kumbe igcinwe ngisho ngabapostoli. Ngakho imikhuba esingayazi ukuthi yavelaphi, ivela nobani, ehloseni ngayo. Amen. Asinawo umlando ukuthi uNkulunkulu wake wathuma abaprofeti ezizweni zasentshonalanga. Bonke abaprofeti ngabase-Afrika. Kodwa kuyethusa ukucabanga indlela esibuye sibe ziwula ngayo. uNkulunkulu ulethe kithi abaprofeti ukuba bazosifundisa ukuthi ufuna ukukhonzwa kanjani. Sakuyeka lokhu esikunikwe uNkulunkulu. Samukela inkolo esesiyakhelwe izizwe ezingakaze zihlangane noNkulunkulu. uJesu uthi, hlakaniphani njengezinyoka, nibe mnene njengamajuba. Ningathatha amaphareli enu niwaphonsele izingulube. Ningathatha ubungcwele benu nibunike izinja. Inkosi busise izwi layo. Abafuna imininingwane yalenkonzo bengangithinta ku 071
2198223. Lenkonzo iyatholakala ngesingisi ku Facebook othi Rev Mpanza NCG. Ezulazula